Action. Angibingeleleke babukeli enhlana sezantsi emhlabeni wonke kwelikaMthaniya noMageba umhlaba wonke naphesheya kuyilwandle ngithi nje ngiyabingelela kakhulu ngokukhulu ukuyithoba nangokukhulu kunithanda nangokukhulu ukuhlonipha kuyabanda Nkosi yami la eNyukhasela ngathi ngile phesheya kuyilwandle kudamini ningaboni nje ngivilele kangaka hlushwa yena umkhuhlane kodwa ngithe hayi ngokuthanda nangokukhumbula nangokunikhumbula athi cha ngizoza ngizonitshela babukela ukuthi hey nginomkhuhlane manje kodwa phela ngeke kulunga ngithi ngeke kulunge ngangembethe so ngiyafisa futhi ngiyathanda ukuthi ke wonke umuntu bakithi osemakhaya akayinakekele ngokuthi asimbatheni ubusika bungaphekwa kwenza asimbatheni sonke sihloniphe sibuhloniphe bakithi lobusika ngwengezwe bethi nale covid inamandla ibuya ngokunamandla so ngiyafisa ukuthi nje nathi Nkosi yami emakhaya njengoba ngangishilo ukuthi ngiyafisa ukuthi sivaccinate sonke senzela ini ukuthi noma uthuthu uyabuya uthola ukuthi phela lapha engadini yakho konke kunamandla kulingene nami nje ungibamba bambile kancane babukeli Nkosi yami ngisanithanda akukabi khona okushintshile ngixolise nje kakhulu ukuthi ngingabi khona nokuthi ngingaloti lutho la epageni kadokotela kaDr Mngcwabo uyahlehla bengisaphaza insoke imvula FM radio nayo phela naye ibifuna amandla ami wonke nomqondo wami wonke nakho konke nje okwami ibingifuna ngiphelele njoba nani ningifuna ngiphelele ngiyawabuka ama-comment wenu niyakhala niyakhuluma niyasho ukuthi hayi bo uphi manje kanti obaba lo hayi ngisekhona angayindawo nabafowethu la bakhona ngihlala njalo ekuseni ngidlula kubo ngibatshela ukuthi hey Nkosi yami ngisawuhlanganisa laphana eradweni kodwa ke cha ngomsakathixo nokuvunyelwa yibo abafowethu laba konke kuza kahle kuhamba kahle konke akukho nje okusame ngokungemthetho yiloko engifuna ukunitshela khona babukeli Nkosi yami ngiyanithanda ngisekhona ngikhona ngayo yonke indlela ngisatholakala ngolesithathu until ngesonto ngisatholakala endlini kunjike phela naku manje ngila ekhaya ngalesikhathi ngizophumula epageni lika Dr Mngcwabo uyahlehla ngwengaya endaweni yaseNanda ngwengaya endaweni yaseNanda eThekwini ngaphinde ngaya endaweni yaseNdwedwe eThekwini njoba sazi sonke ukuthi ke ama-floods lawa enze elikhulu lapha eThekwini kade ngiyodonate nje emphakathini ngahamba kahle kakhulu kodwa epageni kaDr Mngcwabo ngoba kwamanye ama-page bese ngikhulumile njengalapha kuSiyaviva TV1 bese ngikhulumile ngaba-update abantu bekusasele la epageni lami ngihambe kahle kakhulu eThekwini bangiphatha kahle kakhulu ngayibona nemindeni eyayihlukumezekile ngaphinde ngandlulela eNdwedwe nakhona eNdwedwe futhi ngafike ngenza into efanayo inkosi-ke yalaphana inkosi yasemaqadini eNdwedwe ngangikhona-ke inkosi yami yafika yangimukela kahle namakhosi ayo bangimukela kahle kakhulu ngaze ngafike khona ngaphinde ngasho ukuthi inkosi yakhona yalaphana eNdwedwe yangikhombisa-ke omunye umama bathi umama wakaNdlovu uma ngisakhumbula wabhidlikelwa umuzi wonke ngafike ngasho khona ngathi ngizomakhela umuzi wakhona my contract people and also abantu bakhona ngale laba bami bafike bahlangane nabantu bendawo meselane bendawo ekutheni babuka ukuthi bazokwakha kanjani balekelele abambalekelela abakhayo abendawo ngoba sifuna ukuthi indawo phela kube yiyona efukulekayo kunomndeni nje la kunomama laphana bathi wakaNdlovu mangalenza iphutha useyongixolela mangiphazama isibongo sakhe konke kuseduzana babukeli emakhaya yazi ngifuna ukunitshela le ndaba uSimende usuka eThekwini uya eNdwedwe
njengoba usuke seThekwini uyendwedwe kusayofolonywa kusayobhekwa kusayobhakwa iy'tini ngendlela ukuthi leya ndawo leyana ayina akukho la kutholakala khona iy'tini eduzane isayoxova zakhiwe. So laphana ngathi ngizomenzela loya mama indlu engango-3 room kodwa ngesimanga sokuthi iy'tina azikho ayidayiswa ndawo funa ukuthi uhambe uyothenga usimende le ekudeni ubuye nawo uzokhanda iy'tini kuma uzoqala ukwakha. Yingakho-ke namanje kusalonje kuphandle kodwa nje noma kanjani enkosini uNgcwabo elaphana eNdwedwe emalangeni inkosi yasemalangeni ngikhona sikhona inkosi yasemalangeni Ndabezitha uSimendi uyeza nje sizobheka iy'tini ngithe ngizoza ne-team yami nabafana bami sizohlala nje lapha nesikhathi esingangeviki. Babukeli phela ningilekelele mani bakithi noma ningangilethela nje ingubo eyodwa omunye lethe ama-wheat beans omunye lethe ubisi ngizokwazi ukuthi ngidle ngizobe ngilala emotweni akukho ngisho i-B&B lapha akukho ngisho indawo ukuthi ngingalala ngizobe ngilala emotweni nje mangabe sibheka iy'tini isikhathi esingangeviki noma isikhathi esingange-2 weeks ekutheni ziphele lezo tini lezo. Ngikhona-ke kodwa okwamanje ngila kwaDlamini ningabuki nje inkosi yami amakhaza kubi Dlamini lapho phesheya kwelwandle kubi ngiyagodola nje Dlamini kubi kuyabanda ngiyayivikela ngiyafisa ukuthi nababukeli nabalandeli inkosi yami bami babukeli ngiyanithanda ngendlela eyisimanga ngiyafisa ukusho lokho ningangizwa kabi inkosi yami nabantwana bakithi abancane abaye bacele kubazali bacela amadata ukuthi bazobukela lo baba lo. Hawu inkosi yami ingane zami ngiyanithanda nonke wherever la nikhona. Hayi lo baba lo uyanithanda bantwana bami nginithanda angazi ukuthi ngizothi nginithanda ukwendlula nginithanda phela ukwendlula ama-report bantwana bami niyazi ukuthi nginithanda ukwendlula ama-report wenu ingane zami ngiyanithanda. Uyabona nje mase nithi mama ngicela amadata mama ngicela ungiconnect ngifuna ukubuka lo baba lo. Ngiyanithanda kakhulu nonke enhla nasezansi ngiyanithanda kakhulu akukashintshi lutho nje konke kusenzeka kusahamba ngendlela kusahamba futhi ngesimo sonke nami nje ngila ekhaya ngihleli ngibese ngifikelwa kwabafowethu laba engisebenza nabo bathi cha sizwile ukuthi uphethwe umkhuhlane kodwa ngathi nawe uzondlula lo mkhuhlane. Yani mangaye ngitshela umama umkhungo nje lapha eThekwini khonto angabuya ngenze yona lapha ngemuva ngase kuseni nje sengugelekeqe ngethemba elikhulu kodwa sengiyamtshela ke manje ukuthi mama umkhungo inkosi yami angimuhle umkhuhlane udla lubi ngigodole kakhulu la kade ngikhona ngiyanithanda nonke enhla nasezansi uNkulunkulu anibusise niphile nje uyazi niphile nje bakithi eNyukhasela niphile emadadeni niphile iy'nombolo engisatholakala kuzo nazi nje njengoba nizibona la ngezansi 073 219 664 neye-ofisi it's 034 004 0011 bese ngithi enye inamba ekuthiwa i-alternative anginayo kuseyilezi nombolo nje zombili please anginazo and ku-Facebook angibhali lutho. Lento eniyibona zibhalwe ko-Facebook imali esheshayo kube kwamabhodlela kuyanyiswe ini nani akunamali esheshayo imali iyasetshenzwa imali ufuna ukuthi ubuye uzela kimi ngikucabe mangingakucabi ubokwazi ukuthi akukho manje kuzothi izoshesha futhi ungafaki imali ebhenki ungafaki imali wherever la kuthiwa yifake khona singakabonani bese sengigcina ngithi ngomhla ka-10 kuJune ngizobe ngine-special khona lapha kwaDlamini ngomhla ka-10 nangomhla ka-11 nangomhla ka-12 kule 3 days ngizobe ngine-special lapha kwaDlamini. Ngithe le special nje ungiphathele u-5,000 ma uzwa uthi amandla wavuma uphathe nje u-3,000 yeyi khonto engizoyenza kuwe uhlushwa indoda umsebenzi awutholi ukudla kukho endlini uhlushwa yikweletu uhlushwa nawe umashonisa ikhadi lakho lokuhola njengoba uhola o-350 nje ikhadi lakho njengoba uhola 400 ikhadi lakho alikho kuwe libanjwe iloyasisi noma libanjwe iloyabhuti ngomhla wale-10 phela hayi buye uzela ngizokubamba nje kabili kathathu uzawuthi nawuphuma ngomhla 13 athi hayi buzothatha ikhadi lakho mhlawumbe nasekhaya emshadweni akusemnandi nisazwene kahle buyani la
mhlampe even nakuyifemeli anisazwene khona nje ukungahambi kahle, buya phela uzela 073 219 6664 inombolo zami lezi, bese kuthi office it's 034 004 00 noma kanjani. Ngiyanithanda, uyabona phela ukuthi nginithanda njani, ngivuka ngisho ngingemuhle, ngivuka ngisho ngigula, ngithi kodwa bakithi ababukeli bami banjani manje, bakithi lethani ijazi ngibade ngiyobabingelela. Ngiyanithanda nonke, niphile nje nonke emakhaya. Swaziland lapha esihluthi bakithi, bakithi mzala lapho kaNgwane nawo wonke phela amaswati bakithi. Yebo mna-ke Nkosi yami ngithi saluthi, isandla sendlula ikhanda, okwadlamini okwalokothwayo okwandla ngamandla okudla amandebele okwaqhina ligadanga nyawo into abenza ndindili bathi uxama kadliwa kwesethu udliwe eSwatini, labembuka khona amabali bethi nakati yenkomo. Uyanithanda, niphile nje nime njalo.